Imigomo yeCOVID-19 ivimbele iningi lezinduna namabutho azo ekutheni ziyotshala Isilo Samabandla. Samukele, ingabe iwona muzwa lapho ukhona ehostela laseNasfield Goli? Kunjalo nje msasazi lana ubona njena izinduna ehostela zaseNasfield babona ukuthi babhekeleke phansi ukuthi abakwazanga ukuhamba namhlanje beyotshala Isilo kwaNongoma njengoba siyobeka endlini yaso yokugcina. Izinduna lana ziphatheke kabi kabuhlungu nje kodwa zithi njengoba sikukhona naleli bhubhane leCOVID-19 kungcono ukuthi kuphephe abantu, ukuthi abantu bengahaqeki ileli igciwane elihaqa wonke abantu lana eNingizimu Afrika. Ngizokhuluma nazo ke izinduna njengamanje ngizizwe ukuthi zithini ngokutshalwa kwembube namhlanje ntambama njengoba kuzokwenzeka nithi kungakazanga futhi nokuyiphelezela imbube iyobekwa endlini yayo ekugcina. Nduna nje ngicela usinike igama phinde usitshele nanokuthi yini ozoyikhumbula kakhulu wena ngembube njengoba izotshalwa namhlanje. Igama lami nguGugu ngwakadlamini, induna ephethe abantu baseScott ngaphakathi ehostel laseNasfield. Engikukhumbulayo ke mina ngembube, cha imbube besiphethe kahle, yabuyisa namasiko esintu ayengasekho, yaphinda imbube yazivusela yasidalela uxolo phakathi komuntu omnyama nomnyama eSouth Africa. Kwaphela ngisho izinto ezazikhona eyigodini ngeyigodi, ngoba kudala kwakulwa igodi ngegodi kufa abantu abaningi, kodwa imbube ngamandla ayo yakwazi ukuqeda lokho. Siyayikhumbula imbube ngaloko, siphatheke kabi ngokungakwazi ukuyitshala namhlanje ngelanga layo lokugcina. Kube buhlungu lokho kithi sizinduna, kodwa ke asikho esingakusho ngoba nayi neCOVID idlalube eSouth Africa bekungekho kade singakusho, nathi semukele isimo njengoba sinjalo. Ngibonge nduna ngilethe wena usho ukuthi ungaphansi kwasiphi isizwe nanokuthi isizwe sakho imbube yasisiza ngani, yini enizoyikhumbula kakhulu nani ngembube? Ngumduduzo wangidi kamaphumulo, ngiphetha abantu bakamaphumulo la ngaphakathi ehostel eNasfield. Imbube kubhlungu kakhulu ukukhothama kwayo, kubhlungu kakhulu kuthina sonke ngoba imbube ibinosizo olukhulu phakathi kwethu. Njengoba ingasekho nje ayi kuzoba nzima kakhulu manje, isize izintweni eziningi esesithembele kuyo ngoba izimpi kade zikhona iyona iyakwazi ukuthi inqobe. Azisekho lezi zimpi kade zidlangele la ziqeda abantu. Manje sibhlungu ke ngoba namhlanje sesithola ukuthi manje ikhotheme asakwazi nokuthi siyawazi ukuthi siyibeka la endlini yayo yokugcina. Siyacela ukuthi ke abophumelela engathi bengahamba kahle, ibekeke kahle la kuyiwa khona. Sizwile ke kuthiwa ke sicela namhlanje kube usuku lokuthi ke siyazila namhlanje, siziphathe kahle sonke. Nabanomama kuthiwa hhayi abafulathelane namhlanje, bebhekele bengasondelani nomama. Yiloko engikwaziyo. Siyabonga. Ngibonge kakhulu nduna. Ngiphinde ngilethe nawe nduna uzochaza nje kabanzi, uziphinde nawe uzazise kumphakathi waseNingizimu Afrika ukuthi uyinduna yakephi, nanokuthi masikhuluma ngomlando wayo imbube ukuthi ikwazile ukuvuselela kakhulukazi amasiko nengqalabutho kanyekazi nomlando wakhe uZulu kwabantu besizwe sakhe. Nabantu abaningi sebeze ukuthi njengoba imbube isikhotheme bekungeyona imbube yethu amaZulu kuphela, bekuyimbube yawonke umuntu waseNingizimu Afrika. Angibonge ngihlonishwa ukuthola leli thuba. Mina ngoThemba okwamaso ngiphethe isizwe engisiholayo sabaThembu. Ngokwembube sibhlungu kakhulu, siqemeke ingozi engeqiwa ntwala. Sibhlungu ukushiya ubaba wethu omkhulu kangaka kuwe umuthi omkhulu. Ngokwembube sibhlungu ngoba kikho konke ekade bikwenza ngokuyiqiniso futhi ngokuyimvelo yesintu.
amagugu ezemvelo imfundo ikona kade kuphakamisa uxolo kubantu ngabe banodlame iyona kade kuphakamisa kakhulu ukuthi abantu bengasubandlululana ezweni sibhlungu ukuthi namhlanje njengoba sishiyile nje sizolanyelwa ubani kulolu bhubhane olungaka lwezigebengu ekeligebenga abantu luqhatha abantu sibhlungu ke kodwa sithi lapho elele khona ukukhothama kwayo angathi ngebheke ibheke khona emuva iphinde sitshalele iqhawe lezofana nayo elizoba khona la phakathi kwesizwe sayo njengoba kade isibambile nje isizwe sayo sisihle siyabonga. Ngibonge nduna ngilethe wona ke nduna nawe uphinde uzazise mase usho ukuthi abantu balana eNansfield hostela bazizwa kanjani njengoba imbube izobekwa endlini yayo izotshalwa endlini yayo yokugcina namhlanje ntambama. Mina ngubheka isigcino wakwaNdwandwe emahlabathini ngiyinduna yasemahlabathini wonke nje la ina isifili awusiqemeke ingozi engethi kwantwala thina ngoba yonke into ebesiyenza siyinduna imiyalelo yayo yiye bisebenza ngoba yoba sila ehostela yithe silamla abantu abalwayo kodwa okuningi besikuthola kuye nathi okusixaka besikireport emuva ukuthi hayi ungathi siyaxakeka ishu ukuthi hayi phumani kanje bafana nivimbe leso simo sivimbeke isimo esisuke siumbhedukazana ngaphakathi kodwa njengamanje ayisidumele sonke nehostel uyalibona ukuthi lizilile wonke umuntu uphatheke kabi ngokuhamba kwembube impela sithi asazi sokwenze njani ngoba umphakathi wonke wala ngaphakathi ubufisa ukuyibeka imbube kodwa ngesimo seCovid kwakuphoqa ukuthi hayi asisehleleni asibekeni phansi inhliziyo nathi sizozama ukuhlangana la sohlangana khona sigobisa amakhanda ngesikhathi ezobibekwa ngaso imbube. Ngibonge nduna phakathi kwaseNingizimu Afrika njengoba nibona njena ukuthi kwaNongoma kuyimanje koNdlunkulu amabutho ahlangene izintombi zihlangene ziyolanda umzimba waso Isilo Samabandla. Asike silaleleni nalombiko ozayo ngawo umlando kaZulu. Umlando ngobukhosi besizwe samaZulu. Ubukhosi baqala kumnguni, yena owazala uLuzumane yena wazala uMalandela, kwase kuza uNtombela uNkosinkulu kanye noQwabe wesibili. uZulu wazalwa ngo1627 waze wakhothama ngo1709 yena ke wayinamadodana amabili uPhunga noMageba. Izindambo zombuso kaZulu zaqala ezathathwa uPhunga owazalwa ngo1627 waze wakhothama ngo1727 kanti kwathi uma ngabe khothama izindambo zathathwa uMageba owazalwa ngo1667 wakhothama ngo1745. uMageba wazala uNdaba owazalwa ngo1627 wakhothama ngo1763 uyena wazala uJama ngo1697 wakhothama ngo1789. uJama wazala uSenzanga khona ngo1727 waze wakhothama ngo1781. uSenzanga khona wayinamadodana amaningana ayifaka phakathi uSigujana, uShaka kanye noDingane. Ngokusho kosomlando uSigujana uyena owathatha izindambo zombuso wesizwe samaZulu kodwa ke akaphathanga isikhathi eside ngoba kwathunyelwa uNgwadi owamthola eBhukude emfuleni wamqhoqhobala wase ekhothama. Izindambo zathathwa uShaka yena owazalwa ngo1785 wakhothama ngo1828 njengoba athatha izindambo ngo1816 okuyena umuntu ke othathwa njengombumbi wesizwe samaZulu kanti kwathi uma ngabe ekhothama ngezandla zabafo wabo izindambo zathathwa uDingane owazalwa ngo1888 wakhothama ngo1840 kwalandela uMpande owazalwa ngo1798 wakhothama ngo1872 kanti wabeka esihlalweni sobukhosi ngo1840 walandela uCetshwayo owazalwa ngo1828 wakhothama ngo1884 yena walandela uDinuzulu owazalwa ngo1868 wakhothama ngo1913 kwase kuphatha uNkayishana yena owazalwa ngo1873 wakhothama ngo1933 kwase kuba unyanga yezizwe Cyprian yena owazalwa ngo1924 wakhothama ngo1968 wazala ingonyama esikhotheme ngo1948 uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu yena okhothama ngolwesihlanu esebuse iminyaka ecele 15. Sithi la Ndaba omhle kakhulu onyembezi zophela ngaphakathi mhla yokhalela isizwe sakhe eThekwini eMadilamini kwaze kwagxuma umama omhlophe uMandlovu udade wabo kaJJ Boshoff kwabamhlophe abelungu.